Ngizwani? Ngingasho kulento ukuthi ngithi ifoni yakhe. Yabo siyamthanda mina. Nami ngithandile. Yaphila njani? I've been to do. Kanina shem ngiyanibonga ngihlezi nginitshela ngithi manje nibona usine live ningangiboni mina niphume nonke nihambe anginali idatha futhi be report njengamanje lithi less than 3G Njabulo ngiyabonga Njabulo nguwena nje umuntu ubani lose singi right wena siyamthanda wena uthi right inje kusine ngoba phela uyazi ukuthi ifoni yami maqwabe kahle ubungeke uzusho ngiyanazi kahle nini bafetheza anginali idatha I swear to God anginali idatha ngini yabo nje manje sholi kuno 2 gig nayizolo intshontsile Asina ngicela ukuthi bafethi yazi Nkosi yami ngcono ngiyahamba vele ngolesithathu Nyasho somthanda mawubona usine live mina ungangiboni ubukazi sifoni yami intshontsile njengamanje angisakazi mangiyogeza semele manje mangiyogeza ngiphathane namafoni ngihamba namafoni manje ebathroom iPhone yami sekanje ukuhlala ngephisi ngikhohlela ekheshini ngiade ngiyoqedela ukugcoba ngigqoke sengifica seku live bese naye izolo awusifuni nje ade ngiyogeza izolo ngiqeda ugeza ngakwenza ukudla mase ngibuya nakhona ngibonga isoka lami lifonile ngakhane ngibona ukuthi sine ukulive ngizobhoya ngempama ke wena Ngiyaphila mntu unjani Kusinele ingconye phi kanti ngale filter no live la eceleni ngifika khona kodwa ngishintsha bebihamba Izolo benqoqa ngisho ukuveza masinicela ubeza ngiveza kanjani ngoba ifike bentshontsile phela vele bengingaboni mina angimxoleli cela ukuluka mahala kodwa usheshe mudlule phambi kwabantu yabona ke Diana ngisuku ngicasula ngifunda omqhini wakho mina yabo manje ngifuna ishuwe ngifuna ukuyoluka njengentombazane nami ngikhathele usinopha awuke yini bantu inkinga yami ukuthi ngiyanyuka ihappiness eningluwa ububa fethu phondo ka Bejani Woza ngicabuza yiye wena soka lami kuwe yokushela ngakuphumule njengenyongo uhlala phi ngikuphelezele ngizokukhela mina ihappiness usena oyintombazane ngila Greenfield manje ngiyalwa namla hayibona sengithanda ukulona kanjani mfana awufuna imali ekhanda sandila ukahle uwoza nobuya esontweni ubu yazi ngiyeza vumi uyasaba uzosaba ukuthi wayifuna ukuya yazi kukhambela eGoli eSandanezo ngase ngimtshela ukuthi kodwa ke kazahlale nami uzohlala le namakhosazana wanqaba ukuthi ngeke ubu unamahloni umuntu osimo sofast vele ngadala mangikhoma ncane ngiba namalimi ngadala uNkulunkulu ukuthinthini imvula sile kuphakathi wasine isengihambe ke mina letha la into yami ikhiphe lapha esinkini musuku ngiyanyisa akeze osindisweni uzohlala nami
Hayibo. Sina usindisweni. Ngaze ngikubone nje mina. Ngiyaqala nje ukubona. Usinebe engakaqedi ukukhuluma mbuyisela ifoni. Wemaqwabi. Ngongihlanisi. Mamthiyano njani? Hawe, okay. Bafethu. Ngiyana ngizana ngixoxele. Ngiyajima. Ade bengihlabe singayiyekelela. Awubiza usine lapho kusho Simelane. Yamazi uSimelane sine manje uSimelane. Usho ubhalile nje kuphela siyobiza usine kusho uSimelane. Oh. Ngisamboni. Oh nangu aphiwe. Angiqala kona usukhokhile Indaba mina. Nange sekubingelela ke. Ngiyaphila njani? Ngizonde umusondela kimi usuveza ingubo yami manje ukuthi idabu yazo la dondweni. Hawu. Usinexisela sisi. Ngathi ngisanixoxela ukuthi ngizama ukujima empilweni. Umqhine kahle ubone ngabe ngiyabonga. Akho khanga. Uthe bengicelile ngiyabuya. Basishaya kumane endlini. Nami ngizoluka nje ngikhokhe. Hamba lokhu izitsha hamba. Manje ngoba ngicela ukuthi ngiyajima. La endlini lana awukhona ukujima. Ukujima kanjani umuntu edla ice cream? Ephuzana no drink. Bedla umasweet agcwele izitsha la naza phezulu. So sengidecide ukuthi kumele ngibuyele ekhaya lami ngoba ekhaya lami ngidlela into engifunayo. Cha ngizokushaya sine ngiphefumulelelana. Cha khona kahle kufana nokusangana. Okay. Ngifuna ini? Angisazi. Ngifuna ukuniqhina mahala cabangani mina la emphakathini nje. uNkulunkulu embusise. Sawubona mamas. Mamas ama chips. Asinabona njengamanje ngizodla ice cream. Akusintando yami. Vele ngiyahamba. Awungiede lapho, awurequestanga nje. Imam. Bafethu. Cela nisiza phela yazini. Cela uveze lo omlukile asimbonanga ngekhathi. Usesikoleni ubu. Hey la ngelihle. Hayibonga senganuka umfana uyezwa. Ubingelela mina hey la ngalihle. Hey boss ne wayibingelela ungekho lana boss ne bethu unuka umfana uyezwa. Cha ile perfume ngiyifake lapha. Hey. Nisasephi kanti nini? Ilethe ngoma kabuka athi ngicasukelile. Chabo. Awu kahle wena ngumnyamana nje uyithatha perfume village. Unuka kanjani umfana? Ngisho ukuthi nginuka iperfume yomfana. Ngifaka iperfume yomfana la lapha ade ngabona ukuthi uthi yomfana manje singize sinuka umfana. Kahleni bafethu kahleni. Ngiyasho sinema ukuthi iperfume yomfana hayi ukuthi Okay nginuka iperfume enuka abafana ke. Yini asingizongiphoxa lo. Enhle.
Imbobo yamadlebu nayo oh. Enhle yazi uyaphapha siyayibona yini? Ngizokunaka. Wenza grade 9 ubu. Lusanda Shays yebo. Wena masici. Wena gopheshes. Ngicela ice cream buyizo uthatha. Wasinaka do ice cream ungafani wasasitolo ukuthi wenze uqhu. Yebo sis. Udla yedwa impela. Hayibo sine limtsheka saqonda ulimi. Uyaspeed ngiyalifuna. Phela lami libuyise. Wasine yabona impana lwashana. Awona ngisazowasha ngikhathele. Wena hey uzohamba ngoba usuyitshela ukuthi uMrs. Usek. Undo ice cream mubi lona. Muhle kodwa dark beauty. Mubi nawe. Sinelanga liyashisa but minyoke zikhanda. No, awumbethi. Mbasho wenze manje. Chaza indaba ezibho. Izimbobo. Oh, noSipho. Bafethu, imbobo zami. Uqhumuzela abantu? Uzovela la. Nazi. Yebo. Mina ngekanga ngichumbuzile yabo. Yebo ukuthi mbechumbuzile izinjani. Okay ke. Asiqala before ngichaze ukuthi ngachumbuza kwenze njani. Ngicela ukubuza ukuthi niyabonga ukuthi nginembobo kanjani. Ukubuza ukuthi ngisangakhonani ukuchumbuza njengembobo yasemhlabeni. Mhlambe somewhere nje. Ngikhona ufaka noma Nox. Kuphi? La. Nala kephi? No angifuni kanjalo ngisho manje la okujujuza khona. Izolo. Inkolo yaseNazaretha. Yes, yaseNazaretha but mina ngachumbuza bangisika kanje ngoba ngingade ngigula. Ngikambama. Uphika. Where do you live? Don't tell us I'm living. Ngazala oh. Sengizikaba imbobo ibhekile. Wena lusanda uyaphapha yazi. Lusanda ujabulile? Sabe simngomezulu njani? Kaze ngahleka imbobo yasemhlabeni. Wow, bengale Lusanda iloya. Wefuba no. Ay, unamanga. Wasine, uLusanda wefuba. Lona phela, wayesiko nje. Idla isifuba kanje. That's good. Lusanda ngicela request ngiyacela futhi amamondla. Hawu mamtshali Ncesi. Singabe sehluhluwe thina manje sila eGoli eGreenfield. Mina kodwa ngifunde ePretoria. Ubakhumbuzi. Angisazi ukuthi ubani ezongikhumbuzile. Kwahleka kwakho. Uthi Lusanda kwakho kudala lapha ngasayenzi land. Hawu Lusanda sikhumbula ifuba mfethu. Ngeke. Ngiyaphila weSipho njani? Singomkhaya bakho. Uyifuba zenyoni cha eDunes Chief. Hawu kuphi bakithi hluhluwe mina ngiwase Mdletsheni. Nami ngasemdletsheni mfethu angiboni nje.
Umthandeni umakhelwane wami. Ubo unangaki ish ubo mncane unangaki sine? Hawu namanga kade u16 ubo. Ngathi ngibalele 20. Hayi bobu na 16 mdala mos. Unamanga ngeke bena 16 ubu. Hayi ngeke unamanga. Qamba manga. Usomkhanda. Ngizomtshela usomkhanda ngizokumasapha ngimtshela ukuthi kumbuza wena ufuna ukumbonisa izifuba zakho. Bese ngimkhohliwe. Ngeke ngathi ungakamduku kanjena noma kunibela. Hayi angisiwona komduku nokwanibela Ngasemdletsheni mina. Ngathi ngiyantshela ngithi mina umthandeni makhelwane wami. Una 15 ubu wena sinesathana hawo encane anikaze nafunda efundeni mina angifunda ngefundeni osisi bami abadala abafunde efundeni uma kabunje wafunda efundeni unanga kuwena na 27 nasinemo usuku ngisukela yini manje ngimdala mina ukuphi nasemdletsheni amanga hawu bafisini yazi ngeniphinde ningikholo sinewo sosho singaba kuphi bamphisa ukuthi umthandeni umakhelwane wami cabanga Madladla osinethu umoya wadladla uyintombazana ayingeke i-perfect picture ngathi umfana kodwa excuse banezile bantu abangaka ubesise kutheni wayengafolelanga umkhulu webafethu ufuna ukunixoxela ukuthi la umkhulu uhambile kodwa uyabuya wahamba nokhiye wokuya eToilet. So okay li-connected khona but liphakathi endlini mawufuna ukuyikhulula awusebenzisi lona usebenzisa leli umkhulu ahambe nokhiwa khona manje la endlini ngisele nomunye umuntu oshunqisa lo lamulu uyanginukela yezwa wena lusanda wena wawujimelana ngempela uzube nifuba engaka nje ngiyabonga manje bafethu ngicela ngipheni into yokwehlisa umkhaba ngizoyikhokhela mangabe ngiyabona ukuthi ngisebenzele mangibona nje ngicabanga ngisuhleka uma kabu lapho befuna ukukhala nkosami yazi ungagondura ithu nje amazwi yasathana yaza ngazi ukuthi why ngilive because anginalo idatha thatha iBelly Buster kodwa ngisakubona ukuthi uba uthenga thatha iBelly Buster futhi ungayithatha ewu2 yonke ayikazi nje izingisebenzele ayikazi nje iziqale T naleyo leyo ayazi nje izingenzi lutho ngathenga ngaqeda 4 or 3 hamba gym uzophela ujimisa sona sode siso ngiyazama ukujima mfethu ukuthi ngoba I think ngiyashiya futhi wena lusanda uqinisile lento leyo lokubethi asithengeni in abayidayisa bethe ezomkhaba banamanga umkhaba nje udinga usuyojima mawuzophuza nje izinto lezi abayidayisayo ngeke uzokwenza kulethu
Unento yaphilani ngiyaphila. Ngincane nangiyokho ezitsha. Ngikhonzela kubume sewili ngizokukhonzela. Phuza amanzi anosawuthi ekseni ungakadli. Hayi olwethu. Olwethu. Ufuna ngiphalaza udende. Penwell. Hayibo, ukhona umuntu oPenwell emsebeni? Yazi manje ngizothi ubhuti angiphele uPenwell. Ubuya isikhasini. Uzobuya early namhlanje mhlawumbe ngo so one must Squeeze breakfast bafethu. Hlala nami ngenze breakfast. Ngibeka phone yami. Ngaphethe ngiwash isitshele breakfast. Usinike nafuka lo. Wazi waluka kahle. Hey man P, ngambulala umuntu. Bafethu, bayeza basendleleni. Asiyenzile breakfast. Okay. Ngizokwenza breakfast nani ngoba ngikhulumisa. Okay. I think ifanya msizo bamnyama ke. Ngoba manje sengizoyibeka la. Ngizobeka la. Ngifika kancane. Yo. Kunelanga lapha ya. So, sengivalele. Angivala unjani ngibona? Vala light. Okay. Ivula futhi. Ngibonakala kahle. Okay. Uyaphila mama awuvele wonke ngikubona ngikusha ngempama. Okay. Kuright ncane engathi ubusy vele. Ngibusy ngisenza breakfast ngithi. Angisinanethini. Hey mama. Khona umuntu engene egate bafethu. Sineyama bapona mfethu. Sinena sisizwe why mhlawumbe kumele nginike izinto engcolile kanti how Nibela ngisela kumnenge wasishisa lapho washisitshela ayini. So Wosungisiza phela Iyolala ngathela. ingakho ngizohamba mina. Phosa tatazela mfethu abantu bayabuya manje and bengaboni isikhathi seku1. I just choose to be happy again. You and I, and I turn to the sky. I shine that energy. I feel it. I to shine bright tonight. You and I. People shine to the sky. Shine bright in the sky. So I shine bright in the sky. Okay. Question 0664 394 60 eyogcina uzayithola. Okay. Yebo njani lanhlanje kanje ngikhumbuza sisibami baqithi baqala sisibakho nje nondaba. Yebo njani 0664 nje 39 460 tukubhalele ukugcina ku-inbox. Kade yini intombazane? Oh ufake ingane. Uzenza intombazane ngizokunika. Hawe mayi panile yakho. Lithatha uwena phansi. Lizohesha lizeliwe ngitshela.
Oh my god. Girls, your song. Please, yebo njani sengiculana nje uzogwaza ujamuludo wesisiwe wena khwesha wenza ubani ujamuludo usho mina ngeliphondo nje wancisha mina lusanda so awazi wafune sala abantu bayaphileka na sala abantu bayaphileka na hey going shell things why angazitha kunenenkomo namalunda yewalona man Robin Reyes siyafika Nyambozi angibale bengilanda manje ungasinethu mhlawumbe sesingabi nje kusile hayi cha mfethu uziphathe kahle hawu ngiyime bhakami ngangayisayitakathi ngemuva wena wenzani siyaphila saphunzanga sinekwenza ngaleli la ayi kuhamba nomnyango lo athi lolu phapho lufaka ushaka ikhanda lolu phapho libonakala can I have food nkosami woza bakithi uzokuthatha inahlobeka enabona kushiwa nje kumuntu hawu lo nje siyadlala ngisadlala umuntu ofuna ukudla bese ugijima seyona manje nishimana asiwazi yazi bathenge ipacket suka mfethu suka asineke ngifake ini la mfethu unicorn imama yafa lento umakoti ningophi sisem goya Emaboneni unamanga emaboneni okay siyasithanda sweet hello then double face I'll stick at that thing. bafethu Don't mind Nicole. No, I'm machine. What's that going? You got the home. You can fit. Hey, calls are cold, man. Lang bong. Putra insan. Lepas. Ngaji kalau orang pernah lebang. Di mama ishise back How into ya la kusho mzonyane. ayishi phakathi Ngizobuya ekhaya. Nesimo esinqanza silungisa la. batshela iqinisa abantu ukuthi wenzani Ngakho mabhado ngisula unabantu. Manje sokuhlonga ngabantu. bafethu konke yenzakalayo ngekho right Ngibisa umlilo. Ngitshani. Uzo ice cream ngangam ama chips ngama chips ngaka. betha amadebele Yebo. Chanele.
Victoria. Mina ngilotshaliwe yes. Ngiwumesi Sibiya. Yazal. Ngabe xa ningibizela nombheje. Konke kumbethe nentombi yakhe ngitshela. Noma ngiphathela nombheje. Othi ngiphume bese Sibiya engiyidlalela somise Sibiya bakithi. Ngeke ngisho lokho Mrs. Sibiya. Mfethu ayisahlekise bese ngiyayenza ngizomtshela ngimkhuma ebuya. Sine amanyala la kwenzayo. Ngizonke into isikole Ngishisile amafutha yezwa. Yebo njani lekhaya. Cela uba tshele bazozilanda lezo nkomo ngimthe zami. Hawu uzoletha lezi ezikhuphe enamabele njengawe. Mama. Kayisini. Yabona ngixoxisana ngiyashisa izipho. Sinevula umnyango mfethu. Kuzoziwa yini yebo? Suka mfethu. Ayasishaya. Ay naman. Shemba natin sa pisyo kung dito ko. Kaya phela ndaba isitabani. Kusiyama futhi mina sengasile ukuchaza nami. Wena uyathanda ukusilandela. The way you go, I'll follow. Usinahamba ugqoka kahle mfethu. Ha! Yala senta nje umeka fashion pero sithatha uzini. Nithi hayi basiqokile. Yini Jehova. Wenzani? Okay. Baba yini bafike sesigqokanga live. Ngiyagayo. Sira bashilo bazongibloka. Ngiyagayo. Nasinepa bazongibloka papa yini ncwa.